Pompizo kabazelo magubalo ngomoza ithile zakho mfokashilwane ithile zakho mfokafukeni ingasakhulumi ke ngabo mfokashawa ngoba ngubude kwelakini kwakho Wesibali, angiphindwanga lapha. Oh. Ngena. Sanibona. Yebo. Akusizi. Yebo, ngibuyisele umuthi. Hlala phansi la. Unalo lo muthi. Bambala. Awusebenzi. Angizwa kahle? Ngiuphuzile akuthi shu. Hayi, owami impela. Yiwo baba ngempela yiwo. Uyazi ukuthi ngiyamangala uma ungitshela ukuthi lo muntu awusebenza? Mhlawumbe usuphuphile angazi phela mina. Awukwazi ukuzephuphile lo muntu. Lo muntu ususiza abantu abaningabi. Bafika mihla namalanga la bezofuna. Ungokala wena umuntu ozongitshela ukuthi awusebenza. Baba kimi awusebenzi. Ungibona ngilapha nje ngizofuna imali yami. Uzona nemali yakho? Ya man. Hayi, kahle insizwa kethu ujahela imali. Mina ngibona ukuthi wena awuzange uphuze ngendlela lo muthi. Yikho nje ungasebenzanga. Ninjalo phela nabantu niyahluka. Ithi inyanga intshela kahle ukuthi yenzani lokho, nenze lokho, ninenzenze lokho wena. Hayi, mina ngenza lokhu wawushilo wena. Wenze njani? Ngaphuza isipunu esisodwa ngosuku. Nakho ke. Uyabona ke, indaba ilapho ke. Wena uzange wenza into engayisho. Lo muntu awuphuzwa kanjani? Uphuzwa kanjani? Ngathi mina kuwena ubophuza inkomisho eyodwa. Ngela. Ubusukedela ukubhodlela. Yemadoda, ubaleka ntoni lo mfu? Me, uthatha. Hayi. Iphi guarantee ukuthi lo muntu menguphuza uzosebenza? Phela uzoyithola uma usuphuza ngendlela yakho. Ingani kwenye indawo umuntu bamnikeza iguarantee noma into engakayisebenzisi. Uyifuna ngenkani? Hayi ngenkani baba. Kuyilungelo lami. Ungaya ngisho nakwesiphi story uyayithola iguarantee. Igaranti yokwenzani? Yokusho ukuthi lento oyithengile iyawenza umsebenzi wayo. Lalela ngutshela. Uyabona mina ngumthenga umdala. Kodwa ngaze ngithole ezitolo lento eshoyo. Hayi, mhlambi kusuke kwenza ukuthi wena uthenga ebackdoor. Ayikho iguarantee ebackdoor. Uqonda ukuthini? Yeba, mina ngikhuluma ngezinto ezinjengezimoto, ama-furniture, ama-radio, nama-TV. Ngisho nemshini mbala. Bakunikeza igaranti yonyaka noma ngaphezulu. Uma lento oyithengile ayisasebenzi, hayi, uyayibuyisela bakunikeza imali yakho. Ake nizwe kumuntu. Uzongitshela ngegaranti yemoto, nama-furniture, nemshini. Kodwa mina uzongifuna igaranti yomuthi. Vele. Wakwayibona aphi igaranti yomuthi? Ngisho odokotela abakhulu akaze ngizwe mina ukuthi khona umuthi abawukhipha negaranti. Kodwa noma kunjalo, ngizokubonisa ukuthi mina lo wami umuthi ngiyawethemba. Yimi uzokuphuzisa lo muthi. Hayi angeke. Mina ngifuna ukuthi ngibe negaranti yokuthi lo muthi wawuphuza ngempela ngendlela yakho. Phuza. Ngifuna ukuthi uphuze la phambi kwami. Ngoba kufuna ukuthi nami ngiyaqambe ngibuyisa imali yakho. Nginesiqiniseko sokuthi ngempela lo muthi wawuphuza ngendlela yakho. Kwaye imoto lezo kade ukhuluma ngazo. Mawuyibuyisele egarage. Bafika bayihlole eqala ukuthi lento obukhuluma ngayo iyiqiniso yini. Noma uwe nje oyehlulekayo ongakwazi ukuyisebenzisa. Phuza. Phuza.
futhi igaranti hayi angeke hey baba Phuza, ungeke akere lo maso. utshela ngithi lento ngifunde Phuza la. Ningekeni madoda Yabona ke igaranti yokuqala eyami. Le yesibili eya. Ngifuna ukuthi lo muthi usebenze khona namhlanje. Uyangizwa ke? umuntu ona nje bakubani wasebenza ukukala ubhuta bona uma songasasebenzi lo muntu wakho ngenze njani mina Ubuye kusazola imali yakho. yabona uma ungalungi ngiyobuya kusasa ngizoyilanda imali yami Hamba. Wena Magubane uyiclever yakudala wena wafika golile iseyingane ingekakuye Vele thina sifiki lapha eGoli. Yabona lo muthi ngiwazi kahle. Lo uqamba manga lo kazange awuphuze. Kungenzeka kanjani ukuthi usebenze kwabanye kuyena ungasebenzi? Kodwa phela amagazi abantu akafani. awu kanti kukhona amagazi ya blue namagazi ya pink Kodwa yazi nasibali. Wena ukuvele nje uphuma ecaleni into uthi nqa uvele udilike nje. hayi mina nidiliki niyaziyehlela nje kuphela manje Wemadoda. Mina lo wami umuthi awunendawo ukuthi unegazi elinjalo. Sebenza nje ngokufana kwa wonke umuntu. Lo mnisa kena ucabanga uhlakaniphile ugijima uzala umuthi wami usebenzile wawenza isicelo. Usezokungibamba ngengqondo ukuthi ufuna ngembuyisela imali yakhe. Asikangakubone lokho. He Makuba. O tla reng ha monna eo a ka re tshwarisetsa abuse ya banna, men abuse. Hobane ke mona le mo mise moriane ono ka sheshe a sa o batle. Mufukeni kanti netsheli abuse yebantu badala ikona Madoda, as far as I'm concerned, lo mfolo unokubanjwa uMagubane ngenxa yenyaniso abuse. Kuba kaloku usuke ngapha wazoxoxela uMagubane apha. Wabe eqhaqalaza ke funa nozigaranti. Ngimnikileke le garanti abeyifuna. Uyena uzoyizwela yakutshela. Lo muntu wami uzomgoba inkani. Hey, lati Makuba. Wa tseba ntho e etsa ngikutsi. O tla reng hona jwale ha monna eo a ka shwa a bolawa ke dose over. Hey, wazi wakinisile wena Mufukeni. Wabona le dose over izamkinya lento yakujikisa nhloko wafa steric. Wena Nkomoza imfungu mama uGibeleni. Uwe lona noSibali noMafukweni. Niyaphakade ejele. Ngibone kahle nimbamba umudla. Niphuza umuntu ngenkani. Hayi, Kabazela. Mina lo muntu uyifikele yena la. Wazothi ufuna igalanti ngamnika. manje kuthi thina sizawulala ejele nendaba yakho Magubane hayi please man. As far as I'm concerned, Madoda, uMagubane uyayazi into yokuba amayeza esintu ayingozi xa umuntu overdose. Mola la kulela ngithi yona into lobhalise ngayithi kill lapha okay lokuleke ndoda incwadi ayo yakho ke incwadi yabona ngibubhala ngendlesi ekuyiyona yona la nawe ke naye insizwa kithi yini manje hey ubani wena hey hayi ufunani la awuhlale hostela wena hayi baba ngize kuyo lendlu le baba ikhona indoda enyanga la kuthiwa uMagubane engiyifunayo uze lapha baba kodwa manje hayi buqhubeka la yendo awuyasolisa we wahambisa kwenkalankala nje yini khona ukushaya emadolweni cha baba angiphathekile kahle la esuswini baba hey sengiyathola ke manje uyile nhlobo yabantu makuthiwe inyanga ethi kuwena phuza kabili wena uphuze weqise yendoda uzolimala wena awu baba ngiyacela ngivumele ngibone le ndoda baba kulungile uzovumela uhambe uyibona le ndoda ngona uyagula kodwa ngokuzayo qale hovisi thola imvume ngiyabona olwayi shona khona thank you baba Hayi dlala wena. Udlala ngomlomo. Isa, thiba ngwana. Asebenzile. sanibonani baba Yebo nsizwa. Awu. Lotho sihlasela ehlobo ufake nejazi kuyashiza indaba ngapha. ewu kubi baba hayi ile muntu iphethe igoli man awuboni kodwa wena Makisi akuyona icode le
Emfanini uphethwe zizifo zonke. Awu, sizwa kethi. Wangabe usabuya njengokuvumelana kwethu. Mhlambe ke usuzongifuna igaranti yesithathu. Baba, bengisafuna ukubona ukuthi lo muthi wakho ngabe uyasebenza yini. Awu kahle wena bo. Usubonileke? Angilali ebusuku baba. Kahle madodana. Ningabohleka umuntu mayebeka inkinga yakhe. Awu, asihleki phela thina siyazwelana naye nempela kulokhu kugula kwakhe kumphethe. Wetsizwa kethi. Uyazi ukuthi mina bese ngicabanga ukuthi mhlawumbe usuzolanda imali yakho ngoba phela uyakhumbula ukuthi wagcina uzongifuna igaranti yomuntu wakho. Cha baba. Sengize lokunye baba. Hayi kahle wena bo. Okuyini ke lo? Awu baba. Inkosikazi yami yalwa lapha baba. Ithi yona ngeke imele lento esengiyo. Yo. Madoda, ndicela uke ndiyobetha amanzi. Yabona ke mntakwethu. Kunjalo ukucela i-overdose negaranti ebantwini abafana noMagubane. Yawuhlala unjalo bhuti. Awusho kwetsizwa kethi kanti wena usunjani? Baba. Angithi uwe nginikeza umuthi wakho wazi kahle ukuthi uzongenzani. Hayi, asiyazi sitshele wena ndoda. Kahleni hawu. Imfihlo yakhe lena ayikufuni mina lokho. Manje sizwa kithi uyaza ngithole kahle ukuthi empeleni ufuna ngikwenzeleni. Baba. Awuthambise baba. Ngithambise. Hayi, kulungile insizwa kithi ngicela ungilandele siye ngale kamelweni. Nkomosi. Hayi. Thambisa Nkomosi. Yakhala indoda. Awuchithe umuzi wayo. Lo mlisi yena wangisukela wangicela igaranti. Thambisa Nkomosi. Uyamuzwa lo muntu ayikhalela. Yiko nje fayini ijazi. Hayi uzongihlupha lo. Uma ngenza okulingene uyakhala nywe ngifuna igaranti. Uma sengiqinisa futhi nakhona lapho kusawumaye maye. Kanti kumele ngenze njani mina manje? Hawu baba. Bengazi mina ukuthi kuzoba nje. Namanje nje ngiyezwa ukuthi Niyahlupha nina niswele into ningazazi. Bese nihluleka futhi ukuthi niyigcine. Nkomosi. Lo muntu lo useyingozi emphakathini. Iqhaza baphezulu kwakho. Wena uzoboshwa. Hayi. Kahle kabazela. Usho futhi phela mabuyahluleka. Niyahlupha nenyanga. Ngoba nithola abantu bafake lezi zinto zenu. Kuthi mase zixakile nihluleke futhi ubakhipha. Njengani? Ingathi ubona labantu abagcwele iqunga bambe bulala abantu. Kuthi noma izimbi seyiphelile bahambe laba bantu bekwazi abantu benodlame ngani ngoba bafakwe izinyanga lezi zinto ehlulekile futhi ukuthi bayikhiphe kuzona. Kanti mawusho lokho kabazela kulula kaphi kuyakhishwa lokho. Nangu nalo Nkomosi. Awumlapha esiboneke. Hayike. Kulungileke insizwa kithi. Ngiyethemba konke kuzohamba kahle ke manje. Iloko ukuthambisela ke lokubuyela esimeni sakho esekudala. Cha baba. Ungangibuyiseli kulesa simo sokuqala baba. Ngoba hayi leso besixake kakhulu ngempela. Hayi wena kwase ngathi uyazi into oyifunayo. Kanti ufunani umthetho wakho? Ngena. Oh, lethi zengane ngala lapha sokuhlala izwe ingane emzini wensizwa. Sanibulani. Mfana khumula lokho. Sakusiza ngani mfana wami? Umama bengithume kubaba. Kubaba? Yeah. Uhlala nani? Cha, ngimbona ngena lapha. Oh, ngabe mhlawumbe akasho le ndoda lena ijazi ngene lapha? Yebo, uqoka ijazi. Uqoka ijazi? Yebo. Oh. Ngena lapha ke mfana wami. Ay, yabona nyemba ngeke mina ngisathandi phela manje. Wena wafika la wazongifuna igalanti. Ngakunikeza. Manje futhi usuthi manje ngenze njani ke manje ngithambise futhi? Hey, Spiwe. Ufunani la? Umama kathi ngizobuza ukuthi awusaqedi na.
ngilinde lapho ngiyeza manje. Kanti awusho nje izizwa kithi uhamba nosapho lwakho? Yebo baba, bakhona bonke la ngaphandle. Oh. Uyazi uthini ngibona ukungcono unkosikazi angene naye la endlini. Khona sizoza ukuthi uthini kule ndaba. Angifuni mina kulokhu ngihlushwa yini. Lokho lithi angikhiphe, angifake, angikhiphe, angifake. Hayi. Ngizomlanda baba. Asambe mfana. Magubane company. Hey. Awusho-ke manje Nkomosi. Uzothini unkosikazi? Hayi, angizusho lutho kabaza. Uyena ufanele asho ukuthi ngempela kumele kwenziwe njani makunje. Ngoba phela indoda yakhe ijijekile manje. Hayi, Magubane. Phela le ndonda mayifika la ayizihambelanga nezinyawo zenkosi yakazi yayo. Ihambe ngezinyawo zayo. Manje nina nifuna kuyifaka kule nyaka problem yini? Hayi. Shilwane, ukhumbula ukuthi le ndaba ithinta bona bobabili. As far as I'm concerned, uMagubane makanike le nkosikazi elayeza ebelinike umyeni wayo. Kuzokuba yidro unonca kanonca. Hayi, jawu. Manje nifuna ukuthi le nkosi yakazi nayo ithi crazy manje. Good. Sanibonani bo baba. Yebo, nkosikazi. Ungachupha lapha nkosikazi. Nkosikazi. Manje wangena wedwa uphumyeno. Usele emotweni nabantwana baba. Uthi kuzolunga kodwa manje nawo ngaphela le ndaba udinga ukuthi ikhulunywe ekhona naye. Ngoba uyena okhula. Imini ngithakasale baba ngoba nami bengathanda ukukhuluma nawe. Oh, hayi kulungile khululeka nkosikazi khululeka. Baba ngazi noma bengakhuluma inikhona lana. Oh, hayi engathi uqinisile. Ngoba nakho engathi indlebe eningi eyilalele. Ngicela siye ngale kamelweni. Hey Chilwan, as far as I'm concerned, isikolo kusingu 5-1 kulandoda. Eligqigqa liza kuyibheka kanjani lento ngoku? Lizaba senxaki. Wazi ukuthi yini? Mina indlela niyibona ngakhona. Libafazi ba right bonke. Wakumbula le ndaba yase Beijing. U very hot wafuna ama right wakhe le muntu. Asabe zozivela. Yiza. Oh, yebo ke. Isho ke nkosikazi yini inkinga yakho? Nami baba bengisazofuna wona lo muthi lo unikeza umyeni wami. Hayi. Angikwenzi lokho mina, kwenziwa nje lokho. Engathi indoda yami yona wayinikeza. Hawu, nawe uyasho ukuthi indoda. Hayi abantu besifazane. Cabanga kahle baba. Hayi, ayikho nje nento engizoyicabanga ngalokho nje. Angidingi nokucabanga nje. Uwe nje baba. Wakubona phi umjaho wembongolo namahasha? Hayi, nawe uyazi nje nkosikazi ukuthi ayikho into enjalo. Ngoba Awu into esobala phela leyo nkosikazi. Imbongolo namahasha kugijima ngokufana. Futhi kempeleni nje zingathi isuka nje. Besane njalo. Hawu, kahle ke nkosikazi. Empeleni yini ebangela ukuthi ubuze kanje? njengoba baba ungafuni ukuthi mina ngiphuze lo muthi awunika indoda yami, uthi ngizolunga kanjani emzini wami? Noma vele nje inhloso yakho ukuthi uchithe umuzi wami. Cha. Uyabona phela kwento engayifuni ke leyo mina nkosikazi. Angizwani nje nalo. Sekunjalo ke baba ngenxa yakho. Hayi. Kahle nkosikazi. Awukahle ukukhala. Eqinisweni nje ungangisoli mina. Iyona indoda yakho yazizela la kimi. Ngiphuzise baba, nakumina kubene kube into efanayo kithi sobabili. Hayi, nkosikazi ngeke kulunge. Iqale libi kabi lelo. Uma ungavumi ke baba yazi usengihlukene nale ndoda. Hayi, nkosikazi. Wothi ngiyobiza indoda yakho. Ke sikhulume nayo le ndaba. Komosi. Yini wathi ukhathazekile? Ube khabaze. Yakhala nonkosikazi. Hawu wemfuke. Angisiza ungibizela indoda yakhe la ngaphandle emotweni.
ke semthulisi kanti unizungeza athuliswe yimina ikhondoda yakhe awu anithi ikaliswe uwe nje hayi angimenzanga lutho mina asiyazi phela thina besingekho lapho Mane intake ingenile endlini madadethu Kodwa inkomo sawusho uthi yikho lokho isikhala abantu sifazana lapha endlini khabazela lembula ingubo lingene mfowethu ndathi Magubane kiyendoda zamamuthulisa ngeke wendoda awungene ngapha ukukhuluma nowakwakho ngale ndaba hey msiwe wala Nkosikazi wenze njani ukhalelana Yilo baba wenzeni lo baba ngafuna ungiphuzisa umuthi nawe kudala ngitshela waphikelela na uvumelana naye ungcona sihlukaneka sidivorce ungcola hayi bongozi ngisho kanjani ngempela hona jole Magubane re kekela roba la bathwana ba le mona ka nnete etsa iqheka gore bathwana ba tsamaye awu ngisizeni nani madoda kithi Yabona ke Magubane as far as I'm concerned kuyafuneka unike la nkosikazi nayo yes hayi ngeke kulunge kanjalo sawo hayi anditsho lele unike indoda unike enye into nje nokuba intoni na ngitsho nkqo nokuba yi cold drink netyuwa izosebenza akawazi mayeza lo mntu igama ke lelo jawa uzukhumbula lenkomo sokuthi hayibo icelile indoda yathi hayi xekisa athambe kunzima uze ungakuchitha umuzi komhosi ngizwe kahle hayi engathi seningisizile insizwa sakithi nokho hayi angivele ngemnikeze nje noma yini ngase ngiyithole lapha ekhaya Useza wathula uyala baba ngempela lo bekhulume nje divorce hayi kanti ungakhathazeki insizwa kithi uyabona la senginakhela umuthi ozomsiza nobabili hamba uyombizeza la nkosikazi wena Magubane so utatile izindlela zikachawe manje ungenziwa njani shilwana phela yabona nawe kubi ngapha senikhona hayike sengiwenzile umuthi wethu yabona ke nkosikazi wakho lo wena zizwa kithi nanko wakho uyabona ke lo uzokusiza ukukuthambisela kancane nje waphela wawucelile kodwa ke hayi ke kubuyisela isimeni sakuqala wena nkosikazi lo uzokwenza ukuthi sifezeke zonke ifiso zakho siyabonga hayi ungabongi ngizokona imithi yami hamba madoda ngibona ngathi nengxakane nayo man ndivumeleni ke ndithi laqa kule Khabazela Magubane onkomoza ithile zakho mfokashilwane ithile zakho mfokafukeni ingasakhulumi ke ngawo mfokashawa ngoba kukude kolakini kwakho yebo wayivuka insuzu bayisuka kwelaseAfrika lonke zisuka phansi kwelakaMkhosi eKapa zisuka phansi eNatali zisuka khona mo-Uganda zisuka khona eLesotho zibambela ngomoya omuhle nokuthula
yebo